Hey, what's good, YouTube? It's your girl Ranilam, and I'm here with Katlego and Msia Gem. so see Dusty Media sinilethele labantu laba bayithu siya James no Katlego for a blind date. Ngizobanikeza imic ngibashiye so that they can get to know each other. No left. Let's. Uzoyenza so, uzokhuluma so. Why ubhizi uthwaka? Hello mama. Hello. Ushap. Isa so. Sharp wena? Sharp. Owacaba masifowuka. Kanjani mama? Angazi. Manje uhleke. Angazi. Kanjani? Ngikhuluma nobani? Feli khuluma noKatlego fe. Mina ngisho nobani kanje? Msia Gem. Wakuphi? Life is for. Mina bengitshela ukuthi ipark yazilanda. Kanti uwe. Manje uyajola fe? Ungajoli? Ngifuna ukuphefumula kancane. Ufuna ukuphefumula. Kanti le bekwenza ukuthi ungaphefumula lalongo. Abafana. Ungathi umfana, mothi abafana kusho ukuthi wena bojola nabantu. Ngithi empilweni yami yonke ngaze ngitshele lo mfana we-1 kuphela. Oh wena kusho ukuthi bo alakhaitha kahle. Mothi uyana. Nje ngithatha break. Athi manje uthi nesikhathi esingakanani singefike? Sengizoqalile lo nyaka. Since uqalile lo nyaka. Wangakuthini? Angazi. Makalati ngibona ujola masingane. Nobani? Angeke ngimention fela umuntu akhomfela sela ngaleyo nto la manje uthi Ay. Abani sibonga sakho? Sibongo sami. Khwanazi. Wena njengoba uthi uJam sibongo sakho uJam. Ubani sibongo sakho? Mabasho. Mabasho. Unangaki? Yo. Ngimdala mara ngimncane. Awuphendule mos. Unangaki wena? Impi. Wena uhlala kuphi? Ngihlala face 3 ngihlala kuphi? Khona la ifestival ngasemabonding. Emabonding. Oh emabonding. Unomntana wakini fe? Oh fi. Fela kunani kusofuna ukuyazi fela sofanga ngamoko. Yo. Uthina Katlego Mkhwanazi uhlala phase 3. Manje ufike kanjani la? Kinama takes. Nekuzele vele leto le. Yeah. Awujwayelanga ukuza la phase 4? Awungazi mina. Nikufanisa ivoice yakho isimila. Mawubhekile ungathi bani? Ngithuba. Bengitshela ukuthi umphoma ka since uthiwe siya Jam eish. Umphodiri. Yeah? Umphodiri wa life is 4. Yeah. Yini yamazi ke? Yini yakho? Yo siphuma kude mina. Manje bozoyenzani if ever bengitshola naye? Next ngizoyenza. Yini umngane wakho? Wena why ungibuza izimijolo? Phela ngithi fujola naye ku right. Ku right. Wena ufuna umjolo? Ufuna nini? Next nje ngiziphilela kahle. Manje uthi uzohlala isingini for isikhathi esikanani? Kuzodepend if uyafika lo muntu engifunayo. Mosibeka fikile wena wadlala ngesikhathi. Ubani? Ngafela kumele ngasimention amagama. Ayimele sizimention amagama. Katlego igama lakho lamampela vele. Ngathi ngithembi kanje.
Sikhumula nini ama-blindfold. Athi sithu nje laba dala. Zithu. Oh. Inywele zabo zizibamba. Mama ndifuna kubamba fini. Manje ubaleka. Uzibamba into ezirong. Into ezirong. Bafethu. Ayiphuma. Yeah. Manje ngisakubuza futhi ayikho into ofuna ukuyazi ngami futhi. Wena umpho umazelaphi? Umpho ngimazela ku Facebook fe. Awukwazi umbona Facebook. Uyamfuna njengoba ungibuza ukuthi what if ngiyajolo. Bengimfuna fe. So Manje wena no khona umuntu ombhekile ore. Awunama intentions okujola fe. Fe. le voice le ngiyazela somewhere. Uyazela kuphi? Sikhumula nini ama-blindfold. Relax. Right. Hamna. Ngisaseshaka. Ngisafuna ukuqhubeka sendifuna ukwakhipha. Ukele ngathi uyangisaba. Waye kumele ngilele ngikhuluma ngenyama. Girl, Saba ngithi ngiphendula. yeke ukubheka phansi ngoba sikubona. Batho. Umuzwa kahle. Mara neyinywele ezikuvala ubuso, uvala nemic. Yeah, sharp. Relax. Awungitsibi mutho. Awungitsibi. Awumazi I swear. Mwah, through. Cross my heart and Jesus whatever. Anyways, nisafuna ukukhuluma kwani nifuna ukhipha ama-blindfold. Ngiyalo safuna ukukhuluma. Unakukhipha. Ushaya ukukhipha. Okay, so yenza so, Katlego. Uzokhipha uvala amehlo, ungaqala wavule until ngisho mina. Keep. Uvala amehlo. Nawe why ubamba? Khipha nawe sho. Uzwani? Wow, relax khipha. Ungikhuluma nobani? Khipha ke. Uma uvala amehlo uma ukhipha. Uvala amehlo. Ngicela ungawavuli sho xabana. Lungisa inywele ke. Mangifika ku3 wavula nothi amehlo nabhekana ne. 1 2 3. Niyazana. Niyazana. Wayethi igama lakho Katlego. Niyazana na? Uyamazi? Ngiyamazi girlfriend. Nazilana kuphi? Ngakhona la stratini. Oh, akuna connection nyana. Besithi sayizama marogela ayisho. Wayenzani girl? Phela bakubheka kanjani? Girl yaqhoma. Girl uyachoma? Wenzeni? Ngizaka next. Uyazi wenzeni. Hayi thathani ngisene indaba zenu mhlawumbe zingaphuma zilungile yabo. Manje film mina ngishiya ngingaboni uthini. Ungablash utsho mphela. Inkinga bekuyi-set up lena ne. Mara uyabona ukuthi ilile to in. Manje thina nangale nto ngisho. Asakufuna ukukhuluma manje. Wayethi uKatlego. Okay, so mara sikho lapho ngithi ngizuyithini. A change igama yabona. So that ungazo. Yeah. Nawe ngithi ushintshe igama boss. Exactly. So yena bekazi ukuthi ukhuluma nobani. Hayi, bawazi. Ngabe ngingazi.
Ngimele response yo-1 la lesalo ungimajazi. Come on. Kuclear akangifuni yabo. Wayimele ngikufoster man. Ngifakela amahlodi guys yawa. Manje siphume. Oh. Usala the cameraman. Nginamahloni azoba namahloni manje phambi kwabantu. Come on, bawu. Oh sorry. Manje thina lendaba leya yami. Uthi uyazi ukuthi wenzeni. Yenze okay sharp. Akumele size sibhele emuva wena kumele sithole way forward ukuthi silungisa kanjani. Manje wena uthi silungisa kanjani mfana? Mawuthi ngiphendule at least mangazo response from wena ngithanda. Mangazi ngicabanga ukuthi singakhuluma so mina nawe. Yeah sharp manje as pretend as if manje lo muntu lo yake khona lento esiyenza ayikho ngithanda. Wena uthi silungisa kanjani mfana? Khuluma man. Yo. Zifuna sikhulume like kahle. Oh sithu. Ngafeel enough flop fe. Manje ngazoqasha abanye abantwana for ukuthi uzosho lento le. So nezinto ezisnacks fe. Marayizo. So, I think we are done now. But before sihamba, ngifuna ukubabuza imibuzo. If you nyana ayikho deep, mara few. So since nazani ne nakhuluma nganishiya ngizwa conversation yenu. Iphelele phi? Sizokhuluma sithu. Oh. Now we have Awuna flop because ngibona ngathi usaba ama camera me. Mara mobhekile izolunga. Awuzithembi? Ngiyathemba mara ngazi. Awazi kanjani? Mawuzithemba phela mina uyazi indaba yakho. Okay, ngitholile impendulo yami. Manje ushayile ngogay. Ushayana. Okay, uma ubhekile type imatch yakho nayo singibuzele wena. Into leyo. Wena? Nami ngibona kanjalo. Yeah, kwaze kwa tense, kwaze kwa lovely. Anifuna ukuhagana kancane? Anifuna? Ufuna kumhaga? Mina ngifuna iclose ife. Ufuna iclose? Shoma ufuna iclose. Ufuna iphi? La semnomeni wakhe ne? Hayi cha ngeke. Anyways, guys, please don't forget to like, share, and subscribe. That's it for today. Bye.